Kwahlehlwa khona le kwagijwa khona ngempilo yami kwahlalwa phansi Thank you, Jesus. Isilefika kuJeremiya lathi ngingakakubumbi esiswini ngakwazi ungakaphumi esizalweni ngakungcwelisa ngabeka umprofeti uJehova wathi kimi ungasho ukuthi ungumntwana ngokuba uyakuya kubo bonke engikuthuma kubo nakho konke engibuyala ngakho uyakukhuluma ungabesabi ngokuba nginawe ukuba ngikophule usho uJehova. Thank you, Jesus. Ngokuba pheka ngibekile namuhla ube musi obiyelweyo nensika yensimbi nezingane zethusi nakulo lonke izwe nangawo amakhosi akaJuda nezikhulu zalo nangakubo bonke abapristi nabantu bezwe kukaNkulunkulu bayawukulwa nawe kepha abayikukwahlula ngokuba nginawe usho uJehova ukuba ngikophule